Imaningi ngitshela into ezokwenza ngeziteti. Eziteti lezi kaPhakela Umthakathi noJacinta Nongizwe. But uPhakela Umthakathi ngiyacela ukuthi usondele uma ungase ukwazi ukuthi usheshe ufike. Usisi uJacinta naye esondele. Uma ngobe esondele naye bese ukuthi ungizwe noma engangasondela ngoba unayo experience engikhuluma ngayo manje. UPresident nje okade ekhulumile ngeke akuze ukwenzeka lutho. Ayikho into ezoshintsha, ayikho into ezokwenzeka, alukho ushintsho azoza nalo. Kodwa into akayilindile ulinde ukuthi kushaye i-30. Ulinde ukuthi abantu beluthe. If abantu eSouth Africa beke benza into wrong efana nokulutha, ndobe nidayisile ngoJacinta, ndobe nidayisile ngoPhakela Umthakathi. Yingoba la bazoba held khona accountable kuzothiwa ke irresponsibility yabo ababe accountable for ilooting. Njengoba benza ukungizwe nalengane kaDudu bani ubhuti kaDuduzane uDuduzile okaZuma. Ile nto ezokwenzeka. So kuyonisiza ama-South Africans, kuyonisiza nganza kwethu ukuthi ke uma nifuna ungadayisi labantu abahola umkhankaso omkhulu kangaka. Kuyonisiza ukuthi ngeziteti nize ningaluthi. Nizingaphazamisi ngisho esodwa isinqalazitha ngisho eyodwa infrastructure. Ningenzi lutho all wrong. Niyobe niwinileke. Kodwa uma ngabe niyolutha niyobe nemdayisile uPhakela Umthakathi noJacinta. Umsebenzi ongaka niyobe niuchamelile. Ngoba yile nto akayilindile uhulumeni, ile nto akayilindile upresident ngoba engenzi lutho nje engaba deport engenzi lutho engakhulumi lutho nifuna ukubulizwa South Africans. Ulinde lo nto i-30. Uma nalutho ebhemile nganza kwethu kuphelile ngongizwe, kuphelile ngoJacinta, kuphelile ngoPhakela Umthakathi.